uyashuthi South Africa ngicela ukuxolisa bafethu. Ngiyazi ukuthi ani-understand lento yalobu budlelwane bami mashezi. Manje ngila enkuzulu bengizobona yena. Ngesizathu ukuthi bengade ngithe ngizongena ngo-9 o'clock ngikhulume ngezinye zezinto ezenzakalile kulento yethu nokuxabana kwami naye. Ney'nqumo-ke ebese ngiy'thathile. Kodwa emveni ngalokho bengizongena ngo-9 o'clock. Emveni ngalokho waquleka uMashezi. And ngiyazi ukuthi angeke nize ningithembe kulento engiyishoyo. Kwaphoqa ukuthi ngisuke endlini ngabe ngisangena ku-live wango-9 o'clock ngizo-attend isimo esesivele sishuthi manje sesi-attack-a impilo yakhe yangempela. Ngisentuzuma uma ngikhuluma nje. Nanga kodwa usesindile kungamuvezi. Usesindile ngoba sikhuluma nje sithandazela ukuthi-ke inhliziyo ithambe. Kodwa iqiniso lithi uphazamisekile okwangempela ngezinto azenzile zakhe nabafana boshokoledi. And manje ngiyithola mina sekufuneka ngizomelana nalezo zimo ezinjengalezo. Ngizoxolisela nje kuphela indaba ka-9 o'clock futhi ngithe ngishuthele la ahlala khona so that nizobona ukuthi akuyona i-content lento ayenzile ithinta impilo zethu zangempela eziphazamisa ngisho ukusebenza kwethu kwangempela. So ngicela ukuxolisa kakhulu kunini. Mhlawumbe futhi ngixolisa mawukuthi endleleni engenze ngayo ngibehashi. Namanje ngisamile ekuthenini into eyenzakalile angiyithandi futhi ngeke ngize ngiyithande. Whether uyaquleka mntakwethu noma uquleki. Ngisamile ekuthenini le nto eyenzekile ngeke ngize ngiyimele mina. Noma ukuthi ukhona ongayimela kulungile. Mina ngeke ngize ngiyimele. Wasekhaya umuze ngiwakhaya. Kodwa futhi uma ngabe leso simo sesikwazi ukuthi yena ngendlela ayisola ngayo ngoba kuyavela ukuthi uyayisola inkinga yakho unenkani. But leyo nkani uyiveza masikhuluma nje phambi kwenu. Uma eseyedwa seyisolo kwangempela uzamele ngisho nayinhliziyo. Ngiyitholeke sekufuneka ngehleke manje kulokhu ulaka enginalo ngizothamba manje ngizommasaja. Ufuneka ngizommasaja. Kodwa nakhona ngeke ngikwazi kwenye usizo uzophinda ime futhi inhliziyo. Yabona. Lilapho mntwana ngiyaphetha lento engisho mfethu. Ngiyabonga kakhulu. South Africa sophinde sinibone angazi nini ngisafuna ukuthi ke ngithi kumelapha. Kodwa ngisamileke kuleyo ukuthi le nto yenzekile futhi ne-suitcase ngalendlela kodwa ngisa-attend impilo yakhe udala. Vala ntwana.